Wena ungihleka la wena. Manje sihlanganisa imali manje, into yokuthi namuphi umuntu aphile. Sigubhu ilento enje, kodwa nabo sinalutho mase nje sisebenze, yenzi lutho lento manje. Lento izosebenza uma isingene lento. Siyathaka ngoba kufanele sithake, senzothakathaka. Yonke le nto izosiza umuntu aphile. Yabo manje izokhuluma thethe inyani, ngithi siyenza kanje, siyenza kanje, sikhuluma nogogo, sikhuluma nosheshe ngaphesha khona umkwenu ungaphese wasoshaka nokuqala qhama mhlawumbe sibogogo madoda nofana wabulawa chopho chopho kuza kwezithize kunina basethethe kunina basenyimana kunina bomkhulu kunina bogogo kunina bovuza phansi mina ndoda. Siyanibikela-ke nhlanhla manje, siyanibikela madoda, phakamani-ke manje nilwe nezitha, sayixabane zodwa, baphambane balwe abantu, babulalana abantu abangifungela ngokubi. Mina ngifuna inhlanhla. Khuluma nani madoda amakhulu, khuluma nani gogo, izitha ivukelana, khuluma nenhlanhla manje. Khuluma nenhlanhla, sikhuluma ngokuphila, sikhuluma ngento ezinhle zonke zakhaya. Siyakhuleka. Wena manqondo. Hey wena. Uwe konke lokho. Kuyenhlanhla manje kuyokuphila. Wena gaja msila kaSathane, wena xoxoxo. Wena hlala kwenza ukulungela. Kanti ufile. Awungcwabile, ufile, awusekho endlini. Sikhulumisa imali, sikhulumisa inhlanhla, into zonke zikwazi ukukhanya. Laba kusethethe kulaba senyumbane, kunabogogo, kunabomkhulu. Wena macabuzela, umhlaba wonke ufike eNewcastle, ufike uzume ematendeni kwaMashu, ePretoria, eCape Town. Bonke abantu abalwa nami boxabana baphambana. Sifungela izitha, sifungela abantu ababi. Nansi induku inhlanhla. Wonke umuntu oyifunayo uyoyithola, aphile, abe nenhlanhla, abe nemali. Siyabikwa kogogo, iyabikwa komkhulu, iyabikwa kuNkulunkulu. Akasoze umuntu wangaphila mama wangaba nenhlanhla. Ngenze le nto yogogo abathi ngiyenze, ngenze le nto yogogo abathi mina ngiyenze, ukuze abantu kulo nyaka baphile abantu. Kungabikho umuntu ohlupheka. Siyakhulekela, siyakhulekela gogo, siyakhulekela mkhulu, siyakhulekela. Qala ukwenzani? Siyakhuleka ndoda. Siyakhulekela mbejembeje msela kaSathane. Khuluma nembatha embatha izwe zonke abeSuthu abesana mandalweni namaXhosa amangwane. Sikhuluma lo shushu amabhesha ngona. Abantu abazakhala emthini zizafingqa. Yebo gogo. Sikhuluma ngey'khathi zemali, sikhuluma ngey'khathi zamantombi. Sikhuluma novuka uhlezi, vuka uhlale. Bophumula emathuneni abantu, bophumula ekufeni. Bophumula emathuneni abantu, bophumula ekufeni. Phendula izitha, ngiphendula abantu, phendula iy'lwane, phendula abantu abafa, phendula abantu abalwa nami, nje sebefile. Kadla kimi akasakuphila. Yebo. Ogwaza mina ufe yena. Nangu umkhondo kagogo. Nangu umkhondo kagogo noMahlosa, uMahlosela. Nangu umkhulu silwa nabo nangu, nangu umkhondo wakhe. Wawabona usalukwazi phatha umkhondo, usalukwazi sasililizela kuphela kodwa lesi siphethe umkhonto siyagwaza siyabulala. Khuluma lezitha. Nangu umphenduli. Lo. Bolo. Beka phansi njengesambane. Lo. Beka phansi njengesambane. Bayofa bangaphili abantu abangilandelayo. And abantu abalandela mina bayokuba ngangami. Akukho okunye okutshela khona. Yikho lokho. Ngiyasonta ukusonta kodwa ngizwani nomuntu ongenzela into engayazi kahle. Vumile kunini.